don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Hey Tabafetu, this video is brought to you by EasyPets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign-up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Tango. Welcome to my fans on the TV. It's the Petro Premiership. Orlando Pirates 2, Kaizer Chiefs 1. I'm joined by the best beekeeper in the country. Bheka lapha baba. It's Frank. Eshe wesithebo yazi inkinga ekhona mfethu ayingamushelana isikhathi mfethu thina sikumission space baba. Yabo njengamanje siyobra ebusuku, siyobra late. You understand? Ngendaba yamazebra angafuna ukaccept ukuthi adliwa wayolala. Ayoginqa amaphilisi ama painkiller. You understand? Njengamanje siyobra nini ke manje? Ndoda. Siyobra nini? Ndoda. Siyapha. Ngasho ngathi siyapha. Ngasho ngathi siyapha. Sesifikile kumnandi ke sibashayela khona egroundini lapha. Ekhala. Ngiqeda kubasendela njengamanje ilocation eDurban. Angifuni balahleke. Uthumela uPop State. Angifuni baduke ngizwakala ukuthi wasebase Cape Town. Uthumela bani? Ngibanikile nokhila umuzwa ayikho into iPirates edliwa. Ayikho leyo nto namanje. Mamela mfethu eDurban. Siyodlala Pirates versus omama besililo. Omama besililo. Omama besililo. Ngobe khona khala negedletela kwematino. Wezwa bekhalela number 1 ukuthi nansi ithenezi yahlangana. Cup next ingodo kuphela okufika cup nama plastic cup lento ezingazazi ukuthi yini. About the Legends Cup. Akusikaphi le nto baba. Kufa Cup. Khuluma into amakapha nansi enye into engithanda abafowethu bathandi bebhola. uNkulunkulu usihambele kule season. uNkulunkulu usithandile kule season. Asikaze sibe nama playoffs amnandi njengananka. Yabo lama playoffs azoba khona this season. Asemazingeni baba. Kuzoqala ngokuthi igcwala istadium. Kuzobe qala ukuthi igcwala istadium kuma playoffs. Siqaliswa yini? Amazebra. Kaizer Chiefs. They are cruising nice. They are cruising nice. Bashango reverse gear. They are cruising nice. To the playoffs. Ngiyakutshela ngasho ngathi mina iyawuzibe mncane mlele. Ngibafuna ku number 14. Ndoda. Number 14, number 15. Lapho. Ngikathele ukukhuluma sesikhulume too much. Hey, sifuna iPirates bayithola. Thina sifuna iBarcelona. Beyifikile iBarcelona yase Orlando. Siyashaya thina. Ladies first igole lodwa. Papa, what next? Laba mfethu ngifuna ukutshela mina. Even bangakora amagoli awu6 ngefirst half. Sizobuya singamabhani esishaya amagoli awu12. Ngiyakubamba. iChiefs imnandi mfethu. Ayikho team emnandi njengale. Bayoze bethi but. Yisinkwa sethu mfethu amazebra ethu elimnandi zebra. Kumnandi ukuthi Chiefs. Kumnandi ukuthi Chiefs mfethu. Kumnandi ukuthi Chiefs. Sibacele Durban, sibacele Durban. INedbank bafowethu ningaze nikhohlise amazebra inabanikazi. Siphulile irecord le M108 sathi double triple. Sizoqeda ngeNedbank. Sizothi futhi double trouble. Ayingabangisani mazebra. Ningeza kimi ngihlala eplazini ingodo ikhona. Nize ngizonikhathela ingodo ngeke ngindayisele. Ugodo mahala. Nizoyikhathela ingodo zeni nizenzela amacampaign. KwaNedbank ningasondeli dlalelani kude namabhosa. Shilo sakushaseka. Silo sakho. Sakushaseka. Thank you Frank. Aze kwamnandi ezweni. Thank you.